Nginibingelela nanke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo bukiso. This is season 2, upart 1 lo. Ubaba useyabuya okwesibili. Mina ngakhumbula kahle ubekhona ku-season 1, episode number 5, if I'm not mistaken, i-topic noma i-caption yayithi-ke wathwala ngabafana bakhe. So usebuyile uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzekani emva kokuba kade emcelile umama ukuthi bahambe baye enyangeni beyolungisa yonke lento le ngokushona kwabafana bakhe kade ethwele ngabo. So igama lami ngingusitufuzela ngamandla ezulu. Asike simuze ukuthi ubaba uzosibeka kuphi usiphathele namhlanje. Sabona? Yebo sanibona. Kunjani baba? Kuyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyabonga kakhulu ukuthi ubuye. Baningi kakhulu abantu ababedinga ukwazi ukuthi kwaphelelaphi, wagcina utholile usizo, kwenzakalani, imali sangena yini njengoba wakade uchazile ukuthi namabhizinisi amaningi akamkhize eXhobo. So zonke nje lezo zinto lezo abantu bebedinga ukwazi singabashiyi kulenga. So sicela usichazele nje kusuka ekuqaleni kade usuka la ukuthi kwenzakalani, umama wavuma noma wagcina enqabile, kwenzakalani ngengane zakho zabafana, usunaye umntwana womfana, yonke nje leyo nto nje uke usilandise. Balalele emakhaya. Yoba sasigcina sibonana. Ngaya ekhaya ngafika uma engapheke ngisho ukudla ngendlela ethukuthele eqhuma. Ngangazi ukuthi manje ngizoqala phi ngenze njani. Okay baba, ngicela si-recap usichazele ukuthi konje ubaba ubani, wakuphi nendawo and ukufika engani kusho. Mina ngingubaba uMkhize waseXhobo elimantente. Usomabhizinisi omkhulu owaziwayo kuleya ndawo. Ngeza la kwi-Black Life TV ukuba nganginemfihlo eyayingidla engangifuna ukuyitshela unkosikazi. Okay. So kwakuyini leyo mfihlo kahle kahle? Unkosikazi kahle kahle ngangifuna ukumazisa ngokuthi njengoba sinamabhizinisi angaka. Ngahamba ngaye enyangeni, inyanga yanginika umuthi ukuthi ngithwale ngabafana. Njalo makuhlala ingane zabafana kuyena ziyachitheka. Okay, so kwagcine kufike kuphi? Kwabanzima, khona kwabanzima kakhulu ngoba umama akavaza ingene leyo nto. Ngathi mangifika nje ngimtshela leyo nto, akavaza azangikhulumise ngisho ukungikhulumisa ngoba ekhombisa khona ukuthi ngeke ayingene lento ngoba akahambisani naye. Isimo sesinjani manje ekhaya? Isimo ayisiwesi kunakuqala. Kwenzakalani? Ngoba umama wanginika amaphepha edivorce ukuthi ngiwasayine ngoba akasayingeni indaba yami ngoba wazi walibeka ngembaba ukuthi ngikhohlakele. Okay, ngawasayina-ke la maphepha. Waduka wahamba thatha ingane zami lezi zamantombazane embili wahamba nazo. Kumanje angimazi ukuthi washona kuliphi ilizwe. Ngase ngihamba-ke ngiphindela kulo muntu owangisizayo lapho. Wathi lo muntu lo waseMalawi ngeke akwazi ukungisiza unkosikazi engekho. Fanele ngimfune unkosikazi ngimthole ukuze akwazi ukuthi angisize. Manje inkinga yami angazi nokuthi ngizophuma ngibheke ziphi inkalo ngithi ngiyamfuna. Manje wagcina wenze njani? Njengendoda ngahluleka ukuthi ngihlale ngedwa. Kukhona omunye umuntu engihlala naye kodwa naye ngeke angisize ngalizo ngoba ngeke akwazi ukuthi angitholele indlalifa ngoba umuntu engashadanga naye. Oh, okay. Yena-ke isimo sakhe sikanjani? Abantu ukhona umntwana amthola umfana mhlawumbe ophilayo? Lutho akakatholi umuntu njengamanje. Inkinga nezilwane lezi-ke ekuyizona ezayivala ezayichitha lezi ngane zami. Ngoba manje ayisakwazi ukuhlaba. Seziyangihlupha kwamina-ke manje. Angisazi ngempela ukuthi ubani ozokwazi ukuthi angisize kulezi zilwane. Ngoba mangiya lapha enyangeni yami vele ithi hayi woza nonkosikazi ngizokwazi ukukusiza. Manje-ke kuyinkinga nje, inkinga nje. Manje akazibonisi nanokuthi ukuphi la ekhona? Lutho ngoba ngisho ifoni yami hayi wavane wangibhlokha-ke nje. Mayithi ngiyamfonela angisakwazi ukumthola. Noma ngithi ngifonela iy'ngane angisakwazi ukuyithola. Okungenzeka mhlawumbe kula mazwe akude angazi.
angisazi ngempela ukuthi fanele ngenze njani. Kuhamba kanjani amabhizinisi? Amabhizinisi abo ngalenkathi esanda ukuhamba hayi ayehamba kahle. Emva kwalokho ethaveni abantu bayabulalana ubuthaphuthaphu. Amatekisi ayaginqika amanye ayatshontshwa. Ngikhuluma nje kule nyanga ledlule kutshontshwe awu6 kumanje ngikatholi ngisho eyodwa. Impela akuhambi kahle. Bathi no driver kanti Nabo abazi. Senginokuzisola ukuthi ngangenzelani lento ngoba manje impilo yami ayisekho right. ukhona mhlambe inyanga wayibheka mhlambe wafuna usizo kulona ngaphandle kwaleyo oye kuyona? Ikhona yangalapha ngasendwethu usikheshe. Hayi naye wathi uyazama uhlanganisa induku zakhe hayi kwanhlanga imuka nomoya. Kunalokho kube ngcono kuba more. Manje yini ufune ukuthi yenzeke ke? Angazi mhlambe ngizofuna iBlack Life ingisize ingiyala ukuthi mhlambe yini engakwazi ukuthi kuyenza ngoba ngiyayazi ukuthi iyasizana kakhulu. So umuntu osacabanga ukuthatha lokho wakuthatha othi yena akasana inkinga nalutho mezogwilika nje kuphelele konke. Ngokubuka isimo sakho manje indlela oshayeke ngayo ungafisa ukuthini kuyena lo muntu? Ngicela uxolo nje ayikho enye into. Kufanele ngicela uxolo angixolele. Nami ngangizama njengendoda ukuthi ngibe ngcono emnothweni. Nezingane zami ziphile kahle. Kodwa manje akusenzeki. So umama mawubhekile ayikho indlela angabuya ngayo. Ngeke ngendlela Uke wambheka kubo la yazalwa khona. Nakubo bazi ukuthi kumina. Akazi aye kubo bazi ukuthi kumina. Yabo nje ngendlela adinwe ngayo angibothe ngakwazi ukubuya. Uke wakhulumisana kodwa nomndeni wakhe? Ngakhulumisana nomndeni wakhe manje nomndeni wathi ngeke ukwazi ngoba manje akekho kangcoba ukhona uyayikhulumela ukuthi uwaxoshwa yini emzini wakhe. Abakaze bayibone le video le yasekuqaleni? I'm not too sure ukuthi bake bayibone ngoba kubona abantu abavamise ukuview izinto ezinjengalezo. Mhlambe ku social media abekho kangaka. Yeah, bavamisile abantu asebebadala. Isiphi isiyalo ongasikhipha ke ngokukwehlele wena kubantu abasafisa ukuthatha izithwalo? Nginesiyalo sokuthi umuntu umenza into emndenini wakhe akabazise aphila nabo ukuze bebonisane ukuthi lento i-right noma i-wrong ukuthi bazoyivuma noma ngeke bayivume bengavedane beyenze ngoba ekugcineni kuchitheka imizi njengoba wami uchithekile nje. Sebonga kakhulu baba ukuthi ubuye kuhlelo uzochazela abantu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibuke lapha ekhaya meke ukuthi ukhona indlela ongenza ngayo meke ukuthi khona usizo onalo ungashiya inamba yaleyo nyanga leyo kwi-comment section then ubaba mhlawumbe angasizakala ngaleyo ndlela meke ukuthi khona inyanga uyaziyo angathi basacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.